Siyathokoza kakhulu baba ukukubona. Umeya ukhansela ubaba uShabalala waseNquthu. Ngithi ngiyahamba nje lapha eThekwini ngase ngihlangana nomuntu omdala. Sithokoza kakhulu baba ukukubona. Umeya kaSweet Guluva. Yebo baba. Sibonile baba lapha enkundleni kunenhloko enkulu ngaleli ciko uSweet Guluva ngokuthi uwinile, kwasukuma amabhinca, kwasukuma no screw kwasukuma bonke abantu, kwasukuma izingane lapha eMaresi. Sabona kwaqhwaza nje inkundla ngendaba wavele waligoqa nje izwe nje uSweet Guluva ngesikhathi esifishane. Mhlonishwa njengomeya, siyathanda ukuthi mhlambe ke sizwe ukuthi kukhona yini njengobaba kaSweet Guluva mhlambe enihlelayo eofisini lemeya. Ngiyafisa ukuthi ukuqala ngumhalalisele kakhulu uSweet Guluva ngempumelelo ayitholile. Ngifise futhi ukubonga iSouth Africa yonke emsupportile ukuphumelela kwakhe, uthola ukwesekwa kakhulu. So siyathokoza nathi kakhulu futhi eNquthu ukuthi asithatha sibeke ubalazwe njengaseNquthu. So ke siyezwa bayasho ngapha nangapha ophela intuli nabanye besho ukuthi kufanele ukuthi impela amukele. Impela sinazo inhlelo zokuthi njoba selokhu kwaqala ukwenzeka besiba naye imlayezo kumeseka, simvotela, sikhuthaza ukuthi bamvotele. Sinazo inhlelo zokuthi uma isebuya ezekhaya njengomkhandlu kube khona okuncane indlela esimemukela ngayo nabantu baseNquthu babe khona neSouth Africa yonke kakhulu. Angifuni ukubala eNquthu thina nje usithathile wasibeka kubalazi lase-South Africa. So njoba ke uciko loba abekwenza. Yes. Ngicabanga ukuthi amaciko nkalo zonke impela sizoba nawo sizojabula sonke. Siyababonga abantu abanjengoPhena sebevela lobala. Yes. Bathi nje bayinikela bazoba khona. Sebafisa nabanye futhi abangaba khona ukuthi kulokho esikuhlelayo amaciko aphelele ngobuningi nomphakathi nje wonke wase-South Africa. Yes. Ke sibuye size eNquthu njoba sasizile eNquthu sizwa kuthiwa ibhova livukile, iNquthu yashintsha. Manje kulokhu sizela into ekhona ngempela. Yes. Ngoba sizophakamisa iciko lethu elisimele kahle. Yebo mhlonishwa. Siyazi ukuthi uhulumeni wethu waKwaZulu Natali wakhonzele kakhulu amaciko futhi sinane kunane Department of Sports, Arts and Culture. Bakhona bazoqhamuka mhlonishwa babukhawula. Impela siyaxoxa kakhulu nomhlonishwa weMC futhi nomhlonishwa uNdunankulu naye ngeke ngamvezela. Yes. Wathi usazobuka ukuthi izinto zakhe zime kanjani ngoba inkinga idethi ayikabi bikho. Yes. Kodwa naye ujabulele kakhulu umhlonishwa uNdunankulu. Wathi uyafisa ukuthi ngathi ngeze kwathi ngashana lutho ukuze naye abe khona kule ngqophamlando ngoba angaphi ukuthi umele nje umuntu yodwa. Yes. Kodwa umele isifundazwe saKwaZulu Natal, umele iSouth Africa yonke. Mhlawumbe ngeze sibone ngisho upresident wezwe. Awusukani madodana. Hayi sithokoza kakhulu mhlonishwa. Siyabonga. Thokoza kakhulu.